Asikhulisana talk show with Njabulo Makhanya. Produced by Bafololo Production. Sibingelele babukele emakhaya kuyintokozo enkulu ukuthi sihlanganyele kanye nani. Siyacela uma sekuphele uhlelo kuba ni engage, ni like, ni subscribe, niphinde futhi ni comment. Itopic yanamhlanje ithi amantombazane can kill you a real death. Omunye umuntu uzongibuza ukuthi ngisho ngani ngalokho. Kuyenzeka sometimes uthola ukuthi into zakho ziyahlangana. Uthola ukuthi into zakho ziyathembisa zihamba kahle. Bese uthi awu into zami zihamba kahle. Hayi ngizobhubha ngeintombi. Okubuhlungu kakhulu ukuthi kukhona ubungozi obuza nokuthi uzele amantombazane ngobuso. Sometimes uzoyithola intombi ezoza kuwena ngokwesintu kuthiwa indoda ubuhle bayo ubuhle ngeenkomo. Uzothola intombi ize kuwena uyitshela ukuthi zayiwela intombi ulale nayo. Kuthi ngakusasa kuseni kuvukwa nje ithi uyihlukumezile. Ithi khipha isambe singaka semali. Mungafuni ngizoya epolice station. Kokunye ifika intombazane ithi mungafuni ukukhipha le mali ngizobiza obhuti bami badile nawe. Uyithola usukhipha izumbulu zezimali ngenxa ukuthi ubukade uzela amantombazane ngobuso. Kuyenzeka futhi okwesibili uhlangane nentombazane ezohamba ithi nje mina ngifuna umuntu obhayizayo engizomnika isifo. Uthola ukuthi intombazane iyagula ingakutsheli wena wazi ukuthi intombi zayiwena. Uthi uyabona ubone ngobona kusugula. Kokunye uthola ukuthi uzohlangana nentombazane kanti icushiwe unkosikazi womuntu. Uyibona usugaxela baphelile abafowethu ngenxa yokuthi benganaki ukuthi amantombazane ahamba nobungozi phakathi. Omunye abone segula, omunye azazadlule emhlabeni. Kokunye futhi kuyenzeka uhlangane nentombazane uthola ukuthi into zakho zihamba kahle. Uthola ukuthi ku-industry okuyona uyafunwa vele. Uthola ukuthi kunabantu abakumonezelayo. Kodwa ngenxa yokuthi usuyaziwa ukuthi wena akudluli lutho kwena bese kusebenziswa intombazane as ithuluzi ukuthi iketule ekuse phansi. Baphelile abantu abaningi, aphelile ama-officials, baphelile abafundisi, baphelile abantu abanezikhundla ezinkulu ngayo lento yokuthi kusebenziswe umuntu wesifazane as ithuluzi lokuthi acekeleke phansi. Uthola ukuthi intombazane leyo izothi mifika kuyena kanti ithunyiwe vele ukuthi ayilale nayo. As soon as iqeda nje ihamba intombazane ifike epolice station ithi ungudlwengilule wangihlukumeza. Uyithole usuphelelwa umsebenzi usengcola igama lakho olusebenzele kanzima for iminyaka. Omunye umuntu uthola ukuthi uzoba nebhadi kungabe ukuthi igama lakhe liyangcola isithunzi sakhe siyangcola kuba ukuthi izohamba iyombopha nje yonke into esihleliwe. Udokotela uhleliwe, ijaji lihleliwe. Kuba ukuthi uzodonsa udilika ejele ngento angayenzanga. So amantombazane can kill you a real death. Kuphinde futhi kwenzeke futhi kokunye uthi wena hayi intombi zayiwela. Mhlawumbe unonkosikazi nomndeni, impilo yakhe isiqoqekile. Uqaleke bese uyahamba untanti uye emantombazaneni. Bese iyabona intombazane ukuthi hayibo lo muntu into zakhe ziyahlangana. Lo muntu into zakhe ziyakhanya. Hayi ngeke angisaphumi ibhotela leli. Uthola ukuthi intombazane izohamba iyokufunela umuthi. Ifike ikudlisa umuthi. Uthi uyabona awusamfuna unkosikazi wakho. Uthi uyabona awusayifuna izingane zakho. Uthi uyabona awusawufuna umndeni wakho. Uthi uyabona usunake le ntombazane yodwa nje. Kulowo mzuzu uthola ukuthi izongifimfitha ikumunca wonke umsoco nawo. Ithi mseqedile ngawe ikulaxaza le usale ungenalutho. So kubalekile ukuthi insizwe if ubona into zakho ihlangana, if ubona into zakho zikhanya, ungezi ngobuso emantombazaneni ngoba amantombazane can kill you a real death. Mawukuthi kanjani enza izinto ngendlela eqondile. Ziningi indlela ongenza ngazo. Ugana uma ukuthi ugana nje kuvuleleke kodwa hayi ukuthi uhambe untante ngoba lokho kungaqeda nya ngawo. Siyabonga kakhulu. Siyacela ukuba babukele emakhaya ni engage, ni like, ni subscribe, niphinde ni comment. Asikhulisane talk show with Njabulo Makhanya.